nje shawushindindu lavinhleli naye kumnandi lezo nsuku ezadlulayo wayedlala nje shawushindindu lavinhleli naye kumnandi lezo nsuku ezadlulayo wayedlala nje shawushindindu lavinhleli naye kumnandi lezo nsuku ezadlulayo. Sanibonani umhlaba wonke, umgqilazi lokhulumayo, umgqilazi wenu lenimlindile odume izwe lonke, umfana obhalwe emaphepheni engakhiphi lutho, umfana okhulunywa emsakazweni engakenzi lutho. Njengamanje ke ngibhizi ngiyaphaka umsebenzi wenu sengizowuthulula nje. Ngihamba nomfowethu la umntakamame uNtuthuko usengayichaza nje umntakababa ngoba vele sijabulisa nje abantu asinankinga. Hayi kukhulu impela okuzayo ngiyafakaza impela mntaka kukhulu okuzayo. Abantu abalindele bafowethu sizoniphakela ukudla njengamanje ngibhizi njengamanje ngiyabona abantu sebehla bayenyuka bayethukile abantu bayetshela cha bafowethu ningethuki balambile abantu ekufuna bekwazi dololo mazoqhamuka isitimela kusuka amaphepha uthini la kumntaka hayi kubi kubi kubi.